Sibani, kwenzenjani? Aphume uSibani, sishayisile isikebhe sethu esigcwele amanzi ngaphakathi. Hhayi, uMwelase sithi khipha yonke into esindayo uyilahle ngaphandle. Hawu, izipho zethu nje lezo. Oh, ufuna ukuyigcinela umngcwabo wakho? Khipha lento. Ngoba isikebhe lesi sesitshekile nje usibane lapha phezulu. Hhayi, sivele siwe naye. Saca, phoseke emanzini. Umadala lo oMwelase imilenze iyalenga akakwazi ukuyidonsa. Aphuthume kuSibani abhukuda athi uzama ukuyomsiza, ehlephuke lento abambelele kuyona uMwelase aphoseke emanzini naye. Amemeze uSibani, Mwelase! Asho ukukhala athi uyabhukuda eyamlandela i-life jacket ingamvumeli ukuthi angene emanzini. Agibele phezulu esikebheni agumule lento lena athathe intambo ayibophe ukhalo agxume naye amlandele. Lapho uMwelase uyehla kancane kancane akasanyakazi. Usibani amfica azabalaze naye baze bayophumela phezulu. UMwelase lutho ukuvuka, uSibani amphampe isifuba amaphaphu angamukeli umoya. Afikelwe icebo athi umdonsa ngempama asibambe uMwelase isandla akukhwehlele amanzi avuke. Wenzani umthetho wakho wenzani? Xolisa uSibani asukume ayohlala kude noMwelase afike ayigoqe khona. UMwelase alule isandla uphethe into esandleni axebule isikebhe ngaphansi kuvele eminye imibala kuye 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 kuvele uphawu olubhala uDesai. USibani ayibone lento asukuma asondele eduze. Athi uMwelase, kuningi Sibani esengikuxoxele khona ngeDesai ukhula. Ngathi kuwe ngiyazi ngoba bengihamba umhlaba ngiyibonela ulwandle kodwa akulona lonke iqiniso lelo. UNdlunkulu waseDesai washona ngenxa yami, lo ozala le ngane ebungazwa namhlanje. Hayi, uSibani akhipha amehlo angayikholwa-ke le. Ebese eyayiqala indaba uMwelase amlandise kwenzekela kanjani. Eminyakeni eyedlule uMwelase wayengomunye wonogada ababeqikelela ukuphepha kwenkosi eDesai futhi ewuthanda umsebenzi wakhe. Ngelinye lamalanga kwanamahlebezi okuketula inkosi ngoba bathile befuna wonke umcebo wakhona ube ngowabo. Ngobusuku okwakuhlelwe ngabo lokhu, uMwelase nomunye unogada bayithatha inkosi noNdlunkulu bethi bayobacashisa emkhunjini ukuze phela baphephe futhi abangayidalula kumuntu le ndaba ngoba sebezwile ukuthi la konogada khona impimpi. Bathi sebenombele emkhumbini kwaqhamuka isikebhe sonogada abahlanu basolwandle. Labo nogada basola uMwelase ukuthi nguye kanye ofuna ukusoconga inkosi. Usekhathele ukuba isicashalala sayo, sewazi nokhiye bala okungangenwa khona. Yikho kanye balethela emkhumbini ukuze phela nomngani wakhe lo ahamba naye ezofihla ubufakazi bengathi nje bathunjwa kuphele kanjalo bengatholakali. Hhayi, unogada owayehamba noMwelase wathi uyakuphikisa lokhu, basho bamdubula. Bathi inkosi ayiphephile neze ezandleni zalaba ababili. Kusukela manje ibona sebezobhekelela ukuphepha kwenkosi. Kwathi uma sebefuna ukubulala yena uMwelase kwasho ukuthi bafike endodeni. Kwaliwa kwashayana, omunye wabo babanga isibhamu sase siqhuma. Kwabonakala ngoNdlunkulu nje ethi dindilezi phansi. Inkosi yaguqa izama ukuhlenga owakwayo. Wonke amehlo manje abheka kuMwelase kwathiwa ikhona obukuhlosile-ke ke lokhu. Base bemthatha ngebhamu ezama ukubaleka eyongena esikebheni. Wafika wawela khona kuMwelase emanxebanxeba. Ngokubona kwabo wayengeke esadabula. Basiphusha isikebhe sakhe basibhekisa olwandle. Yonke into yenzeka ngokushesha kwanzima nokuthi inkosi ithathe isinqumo okuyiso ngaleyo nkathi. Pho wasinda kanjani? Kwenzakalani enkosini nengane yayo? Kubuza uSibani. Olwandle ilapho-ke engathola khona abadobi baseMafamyama. Ngokwazi igalelo lami ebukhosini banginakekela ngaze ngalulama. Ngacela futhi ukubo ukuthi abangayithi vu. Ngabona kungcono ngingabuyeli emuva ngoba kwacaca yonke lento yayihlelelwe ukususa mina esikhundleni. Kanti futhi namandla okuyilwela ngisenawo ngoba senginje. Inkosi yona yamfihla uNdlunkulu yize kwayithatha isikhathi eside ukuthi idlulise. Ngezwa ukuthi nalaba ababekhona emkhunjini ngalobo busuku zagcina ivelile iy'nhloso zabo, bagwetshwa udilikajele, abanye baxoshwa ebukhosini. Kodwa kwakumele ubuyele uyitshele inkosi, kwangenhloso yakho okwenzeka kuNdlunkulu. Ngabona kungcono mfana ukuyekela ubudlelwano obushile bomlotha kanjalo. Nakho-ke Mulase, ngineqhinga. Asukuma uSibani ayongena esikebheni noMulase uyaxakeka manje kwenzakalani. UMulase abona ngentuthu isishunqa. Hawu, hhayi kuyagula impela lokhu kwengane. USibani athathe i-life jacket ayigqokise uMwelase. Athi vele madala somenza, okungenani lokho okusele akusisize ukuthola usizo. Sishe isikebhe sabo intuthu ephezulu, sishe sishe sishe, caca ukuthi hhayi kumele bengene emanzini akufiki muntu ozobasiza. Oshaka nabo sebela. USibani uyamemeza, ushaya amanzi, uzama ukubaxosha. UMwelase athi yini ungayeki vele sife noma uqonde ukuthi ufe mina kuphela. Owodwa ushaka ujika uze ngqo kubona. USibani adonse ibhokisi elincane elintantayo alindele ushaya. Ezwe ngezwe nje, hola amigo, umngani wakho usela, layisha into ongayazi, qhuma phezulu isikebhe sakhe. Athi hhayi abakotele, bakotela-ke nabo base behamba. USibani, uMwelase no-Olamigo bafike-ke eDesayi. Kunenqwaba yabantu lana bavimba indlela, eminye imikhumbi yadiliza, eminye yalayisha. Aqalaze uSibani babonane noLethu. Bagijime bafike behagane. ULethu athi Sibani, bengikhathazekile ngawe, uphi umkhumbi wenu? Ayiboni makalezi lento, ayihlazi kuse-enje le hug yabo. Yawona sikhohlakali kalowo mfana. Dedelani. Asho kuLethu ukuthi sebebonile inkosi sizohamba bese ingane yayo imemezela isipho esithandile. USibani athi ngeke ngayibona inkosi. Acela ukudluliswa kuminyene lapha. USibani ayimpintsha ayimpintsha abone ukuthi hhayi akudluleki. Uthe uma evusa amehlo abone isikebhe silahlile nje abantu abalesha ngaso izinto beyihambise phambili, ahambe eyongena kusona. Uma egxuma ibhokisi leli aliphethe liwe ngephutha lifike licindezele izinto angazazi laphana, sisho ngeshodi isikebhe sibheke phambili aze ayothi shi odongweni. Begxuma abantu, hey sicishe baqede isikebhe. Ikubona inkosi lokhu isukume.